so kusuka khona ehlanzekeni. Uma ungahlanzekile ngengqondo uzokwenza lokho uhamba utshala kodwa uma uhlanzekile ngengqondo awukwazi ukuthi uzohamba utshala imbewu ongazihlakuleli imbewu ongavuni khona. Kufanele uzithande mangabe uyindoda. Uma ngabe ungazithandi ngoba ungahlanzekile ngokomqondo wakho, ungayazi into enhle nembi, ungasazi isidingo nento engesona isidingo, usuke nje uyinto efile efana nento efile engekho. Iy'nsiza imali iyasiza kodwa into ofanele ukuthi ube khona kuyona kufanele ube khona wena physical. Presence yakhe kufuneka. Kufanele ube khona physical enganeni yakho. Ubone wazi yonke into eyenzekayo ngayo. Uma ingane yakwamhlongo iyokhulela lapha kwaDlamini, yini ezokwenzeka lapha? Bathi ihlongandlebe. Izoba ngathi ihlongandlebe kanti i-DNA yakubo lekhuluma kuyona ingane. Uzokusho ukuthi wena uma ngabe wena ulahla ingane ucorrupt i-DNA, uxova nemhlaba nje uyaxova nje. Ngayizokhulela khona komalume wayo inento ezenzayo ezingaziwa efanele ngabe izenza lapha ngoba nemoya phela imoya siyakhungo sekwaba khona izinto ezenzelwa izingane ngemimoya yala ekhaya. Into iyenzeka sekuzoyaba normal kuthina. Indlela emnyama sekunormal nje ingane usina 24 years kusho bona umama hawu una 24 nangane intombazane kuthi ushonisaphi ingane awuna ngane umfana nje uthi manihlangene mhlawumbe usuno 30 hayi bo sifuna umakoti sifuna abazukulu kodwa akhonto aba provider ngayo. Ukuthula akube nani. Umdali wasilethe emhlabeni ukuze siqhubeke sizalane sande, isho njalo incwadi enkulu. Umntwana mangabe efika emhlabeni ngabikho lento zomasken kwakugijinywa kubukwe ezansi ukuthi umfana noma intombazane. Makuntombazane kujatshulwe, makumfana kujatshulwe bese kuqalwa ke manje bakhuliswe ngendlela engafani. Umfana nendlela akhuliswa ngayo imfundiso zakhona nentombazane ibe nezimfundiso zakhona kuze kufike isikhathi lapho nabo bazobe sebekwazi ukuthi balethe futhi abantu emhlabeni ukwandisa phela umndeni. Ngoba sazi owesifazane wandisa umndeni owesizwe, owesilisa wandisa indlu yakubo. Itopic namhlanje sihamba noBaba uDlamini esibuza ukuthi mhlambe kuyingozi kangakanani ukukhulisa umuntu ungabheki emuva. Baba uDlamini sekamukele kuSiyavusana podcast. Hayi ngiyabingelela imoya emihle, nginibingelela nani e-studio, ngithi ukuthula makube nani nezibusiso zikaMveli Nqangi zehlele phezu kwethu. Sibonge Baba uDlamini. Namhlanje abantwana bethu nami ngomunye wabo owaba nenhlanhla noma ibhada ngazi ukuthi ube nabantwana early. Kodwa abanye bathi mabekhula umuntu masekhulelisiwe ebese bheka olwandle. Shothi ubheka le mbewu abeyitshaliye laphana angaphinda inisele. Ngabe kunobungozi obungakanani lonto empilweni yakho wena umkhulelisi na ingane uqobo ke manje? Ngabe kunobungozi obungakanani? Okokuqala nje ngifuna ukusho ukuthi kusuke lokho kuveza izinga lobudoda kuwena. Suke liveza izinga lobudoda kuwena okhulelisile wase wangabusabheka emuva ukuthi unjani kunjani kwenzekani noma ngabe kuthiwa kunjani, asikho isizathu sokuthi
ungathi unesixoliso noma i-excuse yokuthi ingane yakho awuyibhekile, ayikwazi, awukhulisi. Okusho ukuthi lokho kusuke kuyithunzi elibi kakhulu, usuke wenze nje into embi kakhulu emphakathini nasemndenini. Sukulimaze nje abantu abaningi ngokwenze njalo. Kusho nje ngakubeka ngegama elilodwa nje ngithi kuyinto embi kakhulu. So naye lengane ke isifikele emhlabeni isikhuliswa umuntu oyedwa. Into embi kakhulu kulesikhathi namhlanje uthi umuntu ekhulu ezalisile ngala athanda nomunye umuntu ebese eqhubeka nokubheka ingane yomunye umuntu engayona yakhe. Ilapho ke mhlambe ongasiqiniseka khona ukuthi kubaleke ngani kuma umfana ke ukwazi ukugwema ukuthi uhamba utshala lonke lelizwe. Lento isuka ekuhlanzekeni kwakho kwengqondo yakho nokuhlanzeka kwengqondo qala. So kusuka khona ekuhlanzekeni. Uma ungahlanzekile ngengqondo uzokwenza lokhu uhamba utshala kodwa uma uhlanzekile ngengqondo awukwazi ukuthi uzohamba utshala imbewu ongazihlakuleli, imbewu ongavuni khona. Kufanele uzithande mangabe uyindoda. Uma ngabe ungazithandi ngoba ungahlanzekile ngokomqondo wakho, ungayazi into enhle nembi, ungasazi isidingo nento engesona isidingo, usuke nje uyinto efile efana nento efile engekho. Usho ukuthi labantu abakhulisa abantu bese bashiya kanjalo. Uma uthi uyabuza ukuthi umuntu hayi uma walengane unekhanda elihlaza, uma walengane uyena wangishiya, uyena wathi afuna uphinde ngibone, ungacebisa kanjani einsizweni webafanele? Kufanele kube nemizamo oyenzayo ebonwa abantu ukuthi siyambona ubani, ngoba akekho umuntu ojajayo ngaphandle kwabantu. Thina abantu esijaja abantu. Ufanele wenze imizamo sikubona ukuthi cha uyazama, simuzwe impela ukuthi cha akafuni nalengane. Kodwa okusalayo leyo ngane unelungelo nawe kuyona. Kufanele lokho ukuyele ngisho enkantolo uyokulungisa lokho, cha na ingane yami nami ngiyafuna ukuthi ngibe senganeni yami. Kulesikhathi esiphila kusona ke sithi ke nazi ingane uyaqala ingane yakhe impela kanti akuyona yakho. Ngoba phela kufanele abafana sibabhekelele nabo ekutheni namhlanje indlela esokuthandana ngayo umuntu useba nabantu abathathu abane eyedwa. Mhlambe umfana angaqiniseka kangakanani ukuthi angaze agijima inkantolo enze yonke lento only to find ukuthi kwalo mntwana bethemlwela noma demon la kuyena yakhe. Mhlambe ngobacebisa kanjani insizwa? Ngokohlelo sikhuluma ngengane yakho umuntu impela. Ingane yakho umuntu. Ngengane yakhe impela. Angeke sikhulume ngento esingayazi eyomfunisela ukuthi sisho laba abashiya ingane zami impela umuntu aze kahle ukuthi ingane yakhe. Noma ngabe kuthiwa akuyona yakho. Noma ngabe akuyona yakho. Kodwa nje mangabe wena uthi yakho. Uma imizwa yakhe ikutshela ukuthi ingane yakho. Akufanele ukuthi uyishiye lo ngane, silwa nalokho. Uma futhi zikhona ke indlela beside lokho, zikhona indlela zokuthi ukuthole ukuthi ingane yakho yini noma akuyona. Ezinjengalokho kuthathwa ulibofuzo. Thatha ilibofuzo uma ungakholwa kahle ufuna ukucaciseleka, ulibofuzo liyakusiza. Kanti before uyekulona nje ulibofuzo ekhaya nje osisi bakho kuyazwakala ingane mawe yakho. Yeah. Kodwa ke inhlungu eyenzeka kubazali bobabili, ngaba abazali bentombazane baphatheka kabuhlungu nabazali bomfana nabaphatheka kabuhlungu ukuthi naye ingane okuthiwa la ekhaya kodwa undodana akayinakini. So imphefumulo eminingi isuke isilimela.
kulokuphika lengane. Ngcono mawuthi uyiphike kwazwakala kunoma ungasho lutho kodwa ungabi khona empilweni. Khona ukulimaza kakhulu ikusasa lomndeni, ikusasa lesigodi, ikusasa lesizwe. Mhlawumbe uzela upresident kodwa ngoba wazi ukukhuliseka ngendlela esile liyogcina izwe selule ezandleni zabantu abarong. Ngoba lo wenikwa amandla uyena. So shuthi kuwubungozi obukhulu kwabesilisa sithi asivusana ukuthi ngempela makusekuthiwa ingane yakho mawubona awuthembi enza noma yini esemandleni. Emva kwalokho bese ukwazi ukuthi ube khona empilweni. Akukhona uba khona kukhona imali kuphela. Ngaba khona uadvisor ufunela isikole wenze noma yini ofanele uyenzile. Imali iyinsiza imali iyasiza kodwa into ofanele uthi ube khona kuyona ufanele ube khona wena physical presence yakhe kufuneka fanele ube khona physical enganeni yakho ubone wazi yonke into eyenzekayo ngayo ngoba ilokhunjana yakho irresponsible yakho. Okubi kakhulu kubafana ezizweni ukuthi athi umuntu eyilahlile lengane yakhe athole intombi nengane aspende more time nalengane ayifice phambili. Sifaka induku thina kubona abafana la ukuthi lento eyenziwayo ayikho right ngoba uthatha lento yakini oyiphiwe abakini uyayilahla usuyolanda into enomuntu wakhona nawe ayiphiwe futhi wenza two wrongs. Uyeko wakho ulimaza ithunywa zakini abangasekho. Ulanda ngapha le ingane abayifunayo abakubo nabangasekho uzoletha kuwena. So wena la usulimela njengomuntu wesilisa. Ushawa ngapha nangapha. Ngala uthatha ingane yabantu uzoyigcina ngapha ongeyona yakho. Ngala ulahla ingane yabantu usume wedwa. Mhlambe umthelelo uzoba singaphilile kanje sabafana osisiza insizwa. Ngabe ngenzeka ukuthi qhamuke khona lapho lonke ukuthi ushawa ngapha nangapha wena. Kakhulu ngoba kwesinye isikhathi ungathola ukuthi mhlawumbe izinto zakho uyazenza azenzeki kanti imphumela ile yamoya leya yombili ile yamoya leya wena ongahlanzeki ngoba ukungahlanzeki kusho ukuthi wena uphila ngemoya engahlanzekile. Shuthi ile yamoya ekwenzela into zakho zingahambi ngendlela ngoba lento isobala ukuhlanzeka nje ukuthi uma uzalisile landela ngoba singasho sithi ensizweni hayi ensizweni kuphela ensizweni nasemadodeni amadodeni khona amadoda anemizi uthola ukuthi iyazalisa izalisa ifihle ngayo ishiya ingane noma ifihle ingafuni ukuthi yaziwe ingane. Akuhle lokho abantu bakwenza abantu lokho asikwazi thina ukuthi kuvelaphi asikwazi ngoba ingane nje fanele yaziwe kubo ilethwe kubo yamukelwe kubo ngoba ikubo ingane ayinawo amakuba amabili ingane inekube lodwa ifanele ukuthi ilandweke ukuze ikhule inolwazi lokuthi nakhe ekhaya ikhuliseke ngendlela nayo ibe umuntu. Yingakho singesenabo abantu ngoba abantu abakhulele endaweni kuma foundation afanele ngabakhulela kuwo. Bakhulela entabeni umuntu akhule eyiphilela mathanda. Kunezinto zalento ngizothi ibongo. Yes siyazi ukuthi ibongo into eyafika. Kodwa kunezinto zeyibongo ukuthi kobani abantu bakhona bayilolu hlobo. Kobani abantu bakhona bayilolu hlobo. Yabona njengawomhlongo baziwa njengabantu abanolaka. Abantu bawomhlongo. Yalinganisa. Baziwa njengabantu abangonolaka. So ke uma ingane yakwamhlongo iyokhulela lapha kwaDlamini yini ezokwenzeka lapha? Abathi ihlongandlebe. Izoba ngathi ihlongandlebe kanti iDNA yakubo lekhuluma kuyona ingane. Sokusho ukuthi wena uma ngabe wena ulahla ingane
ucorrupt i-DNA uxova uyaxova nje ngayizokhulela khona komalume wayo inento ezenzayo ezingaziwa efanele ngabe izenza lapha ngoba nemoya phela imoya siyakhungo sekwaba khona izinto ezenzelwa izingane ngemimoya yala ekhaya ukuthi la ekhaya mhlambe siyagcaba mhlambe la ekhaya mhlambe ingane mayifika siyenzela lokhu imangane yala ekhaya siyenzelwa lokhu leyo ngane mingenzelwe lezi zinto kodwa manje iphume kuwena nge-DNA enaleya nto leya efanele ukuthi yenzelwe yona manje yophuma lapha izokwenza izinto ezi-wrong bese kwenzekani kuvuka isizwe lesi esikhona manje samaphara azohlupha emphakathini abantu abazohlupha nje emphakathini ngani ngenxa yakho environment wrong yena emoyeni engayona yakhe uhleze emoyeni engavumelani naye manje yaxabana naye yabo siyaxabana le moya le emgwaqweni yabo lazoba freeko ucabanga ukuthi u-free kodwa akekho free ngokucabanga yena ucabanga ukuthi u-free ngoba yini ulimele engqondweni linyazobani uwe wena baba wakhe wena usaba umfazi usaba ukutshela umfazi wakho ukuthi nakho sekunengane okufanele ukuthi uyikhulise yala ekhaya usaba yena wena uzuzilahle wena ngoba phela ingane wena ubulala isizwe uyona nje usho nje uyahlaphazisa nje wena ayabona it's painful lento ibhlungu ngoba ngempela isikhathi esiningi lento iyenzeka sekuzoyaba normal kuthina indle emnyama sekunormal nje ingane usina 24 kusho bona umama una 24 unangane intombazane ithi ushonisaphi ingane unangane umfana nje uthi manihlangene mhlawumbe usuno 30 hayibo sifuna umakoti sifazukulu kodwa akhonto abaprovider ngayo ayikho into abayibeka etafuleni uthi okay nakho indoda Lungisa. Ngiyongixolela ngoba njalo mina mangikhuluma kanje ngifaka ithini esibadala phakathi. Lento esikhulumayo asifundisa mawazi ukuthi umntwana umfundisile wenza into errong. Even umdala wakho uyabona ukuthi uzamile. Na futhi ingane ithi yenza ibithi kodwa wangitshela ubaba noma wangitshela umama. Bese bakhona izingane ke bandla ezingenacala azazi noma liyaphuma noma liyashona yebo azinacala ke lezo ngoba nazazange ifundiswe wathi thina kodwa abantu abadala lemagama esiwabuza hawu soba ngakantomba unangani usho umuntu engashadile noma engashadele kodwa ufuna abe nengane ithina isixovizo bese sithi hey lapho namhlanje azizwe usuke wrong kakhulu lapho into okufanele ukuthi uyisho mina ke angeke ngisho ukuthi okufanele uyisho nginephutha mangisho njalo kodwa mina into engeke ngisho kubafana bakithi ngeke ngithi ganwani madoda ngoba ukuze nilungise into zenu ngoba into zakho noma unganazi izinto kodwa uma ungaganiwe ufana nomuntu ongenazo ngoba lezo zinto lezo ziyophelele boye njengesithukthuk senje ngoba akekho umuntu oyimanager yazo fanele kube nezinto umuntu oworried ngazo into zakho abo ngoba futhi kube besilisa ukhuluma ukuphumelela ukuthi mabe ushiya into zakho ziyabambeka ngiyazi iningi labantu lesikhathi namhlanje bazi ukuphumelela mhlawumbe kuba nemali ukuphumelela kuba noduma ndakhona ukuphumelela ukuphumelela uphile kamnandi ube at ease with yourself peace of mind ube nomuzi wakho ngaba nemoto ngaba noma yini abanye baba peaceful bengazi nyawo lezi bathi izona ezingenza uhamba ngenyama ethi izona ezingenza ukuthi impela ngibe peaceful kakhulu ngoba wena uthi worried ngopetrol worried ngokuthi imoto sishaya ithayi kufanele mina ngworried ngikho imali ngentaxini uhamba ngikho imali ngentaxini mangifuna uhamba ngeteksi ngihamba so best keep lento ukuthi uba successful ukuthi kuvulwe podcast ubona wena kuthiwe kunephathi kubizwe wena uphume successful no it's not successful uthi kanjani ingane ngayiphika so4 kodwa buka ngiright awukho right ngoba awuphili impilo le efunekayo usuku usaqhubha yona impilo yamanga ngoba uma ngabe ushiya ingane yakho kusho ukuthi wena uphila impilo yamanga nongahlanzeki ukwazi ukuthi
uthule ufihle ingane yakho yakho impela uyifihle ungasho ukuthi cha nansi ingane isikhona bakuyenzeka angayifihli ayisho ukuthi angayinaki kwazi ukuthi ubani unengane kodwa akayenze lutho nje noma kuthi uyagula esibhedlela yoziphuma ukuthi usuke ecabanga ukuthi inyokani phela leyo ngoba sazi ukuthi inyoka thina ezala ilokhu sesizokuthiwa ichwane lenyoka leyayibonela asazi ukuthi umuntu uyayibona sazi ukuthi umuntu thina uyaneswa akhuliswa anikezwe ebese ke anika ukuthi ahamba ayimele esemdala esefikile ezingeni lokuthi sekufanele ayo imele abona manje lento ekhona manje ujuthi lilonke sisithi ilimaza isizwe lezi ingane egcwele emgwaqweni amaphala agcwele emgwaqweni akhandwe yithina abantu besilisa noma ngabe una excuse ukuthi akangihloniphi useqomile akungeni ndawo into engenayo ile mphefumulo olethe la emhlabeni if uyakuforce ukuthi ugcine ungawunakanga kodwa umndeni wakho uzobe wazi ukuthi uzamile wahluleka so ukuthi mase umntwana mhlambe sinaye esekhulile over 18 years uphinde umsondeze umbonise ukuthi kwenzeka ubone ukuthi ukhumbula ekhaya into efana lezo ubaba ube nemvume ubefuna umntwana wakhe kwaba khona eziphoqayo kodwa ugcine emthathile lo mntwana so nathi ke madoda ake sidlala irole ebalekile ungaforce ngithi if ubuka ngane abafundi izekini awuthi ugijima kwenkantolo support umntwana le khona kodwa nawe akwazi ukuthi kufanele nje azi ukuthi ubaba ukhona angaboni obaba abanye ukuthi omalume abafika beomalume to malume wakho agcine ngonyaka mhlawumbe subona abathathu ngani sibona abathathu yalimaza umqondo nale uyilimaza nje ngoba ingane very strong ekufundeni ingane very strong umqondo wengane ukubamba uyayibamba into ingane ingakhumbula into eyenzeka wena ongayinakanga ina 6 sina 12 mhlawumbe noma sina 18 khumbula ukuthi hey kwakwenzeka into ukuthi yabo so kubalekile ukuthi ingane nje wazi ukuthi i-sensitive kakhulu mhlambe okwenza ukuthi naye ibe nomqondo nje mhlambe kungenzeka ukuthi ngoba isuke isasondele kuleya original ukuthi isazelwe fresh angazi ukuthi yini kodwa nje ingane iyabamba ikhona le nto ke enenithi namhlanje sisithi ingane kufanele uyitshele ngabe Dlamini lezi ngane zihlakaniphile manje noma information bathi ingane namhlanje izazi yonke into yini le ukuthi ingane kufanele uyichazele kusho ingane esencane uyichazelana awuyilimaza umqondo no lento ikwilokhonjana uma uyibuka i-system ye-distraction leyo ukutshela ukuthi ingane itshele ukuthi ingane itshele izinto engatshelwa ezingaphezulu kwayo i-system of distraction ukuze ingane distracted yabona isizwe silinyaziwe siyalinyazwa ingane yakho ithi na 12 14 ibisiyazi ukuthi wahlukana kanjani ubaba wakho la ingangeni khona yazini ngokuhlukana ihlangane nokuhlukana yabona uzalisa ingane ikhulu yazi ubaba wangiphika ithi masindala bese futhi naye yazalisa iphinde iphike na ngoba isizwe ukuthi ngilapha nje ngoba wangiphika nokuthi ubaba akekho nje ubaba kumfana ngubhizi ingane yakhohliswa izikwazi ukuyihlanganisela kunje injalo nje indaba lento leyo ukuthi nako lokuthi ingane kuthiwa azitshela ukuthi zifundiswe nangokuthi kwenzekani emakamereni embhedeni ku wrong mangibuka mina ngoba thina bekungekho kanjalo besisatshizwa thina ngezinto ezimbi utshele mhlawumbe nje engilinganise nje ukuthi kuthiwa ungachameli emanzini ngoba uzoba intombazana mawumfana yabona inkalankala izokuluma ube intombazana angithi yabo promote hygiene ngeke uchamela ukugezela angithi yabona ukuthi
utshelwa into inganekwane, utshelwa inganekwane, kodwa ezokuvikela ezovikela futhi ezovikela nalamanzi lawo ukuthi ungawachameli ngoba lamanzi siyawadinga, adinga ukungcoliswa. Ungazinyela isihlahla sho lethela nje of khupha isihlahleni yonya. Yes, indlela yokufundisa. So sakulahla thina kwethu sathatha bezizwe leswaye benika obhavu nje. Uyabhava faka amanzi agcwale ungene phakathi mase kusuka ungcola ukula emzimbeni kuthiwe faka i-foam bar ukuze lo ngcola ungakubuki. Angithi mase sicimela ama light la nali apple libolile singalidla basibona ngoba ubona. So indlela abasidobe ngayo. Angithi nale emanzini kunjalo. Kunjalo nale emanzini ngoba sibona ukuthi amanzi enziwe kanjani. Kuthiwa mawavula emhlophe alinde. Kula manzi amhlophe kuthiwa alinde ezokwethu usungaphuza. Udla apple libolile. Izinto enjalo iqhamuka lapho le ndaba yokungahlanzeki kwelokho njalo. Babudlamini asivale sithuse osidodise abantu abasakhula, ngabe umfana, ngaba insizwa, ngaba ibhungu, ngaba umnomzana, ukuthi lento esiyenzayo ukulahla ingane zethu kuyingozi kangakanani. Mase sivala nje ukuze sesibafaka indoma manje lento ayivumelekile. Ungathini einsizweni especially bezemva kwethu nabangangathi nje. Ngingathi nje ekufuna wazi mangabe ukuthi ulahla ingane ukuthi awukho kusho ukuthi wena uxabene nemvelo, awukho in line nemvelo. Uxabene nomveli nqangi uqobo wena noma ngenzani noma ngakholwa noma kodwa nje uma ulahla ingane ulahla igazi lakho ulahla umuntu ngoba umuntu okwamveli nqangi wena unikeziwe ukuthi wena ufana netransport umlethile lemhlabeni uzothi mayefika la emhlabeni ufanele umfundise umnikeze ulwazi akhule nalo andise ulwazi lwakhe naye phezulu lwakho afundise naye abanye. Uma ngabe wena ungasakwenzi lokho umlethe kodwa ubusungabusakwenza lokho ukusho ukuthi wena violator intando kaMdali, usho ukuthi uphambene nesimiso sikaMdali. Kukuwena ukuthi ke ukubona kanjani lokho, kodwa kona kunjalo nje uphambanisa isimiso sikaMdali uma ngabe ungondli ingane noma ungayinaki noma uyifihle ingane yakho. Ngoba uMdali wathi azalane sande, wathi zalanani nande. Ulwazi onalo futhi udlulise komunye umntwana. Yebo. Bonga kakhulu babudlamini ngale mfundiso siphe yona. Madoda nezwa ke lento esiyenzayo siphambene noMdali okholelwa kumathongo uphambene namathongo akini. Kodwa usiphambene noMdali uthi ufana umuntu ofileyo wena awudeserve ukuphila uma wazi ukulahla igazi lakho. Asikho isizathu ongasibeka esijustify ukuthi indaba uzohlukana uzolahla izingane zakho. Asikhulumi ngamali, sikhuluma ukuthi ube khona ufundise uze bekhona ikusasa. Akube njalo.